Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Muhleke uNkulunkulu wethu uyinqaba ngosuku lokuhlupheka. Uyabaza abaphephela kuyena. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angihlanganise nawe namhlanje. Nawe uyilalele lenkonzo. Uma ungibuka ku-YouTube, ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu ahlangabezane nesidingo sakho. Futhi ungabusayeka usubscribe ukuze uqhubeke nokuthola lezi inkonzo ngoba ziyenzeka njalo usuku nosuku kunenkonzo eqhamuka la ekhaya lezwi, eqhamuka la entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ikhaya lezwi ke igama legroup uNkulunkulu wathi ngilisungule ngo-2020 kwakuvalwa izwe ngenxa ye-COVID. Intaba yendlu kaJehova igama lebandla. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa church. Ibandla uJesu wathi mangilenze ekhuluma kimi ngo-2010. Waqala umsebenzi ngo-2011. Njengokuba ke ku-2024 njengamanje siphethe unyaka ka-14 ibandla likhona. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Asiqhubekeke nenkonzo yethu yosuku bekuyisingeniso nje leso. Uma uthanda ukuthi nawe ube segroupini ngoba kunezinto ezenzeka khona sibe singazitholi ku-YouTube, ungathumela igama lakho, isibongo sakho, indawo ohlala kuyona nedolobha lakho, uphinde uthumele vele uzobuthumela ngoWhatsApp wakho ke ngubone kule number le 063 77 55 162. Ngiphinde 063 77 55 162. Iyona kuphela esebenzayo ku-WhatsApp. Uma usongenile noma ubona o-admin bebaningi mangaphazama bawu-4 noma bawu-3 kodwa osebenzisa le eno-7 ababili no-5 ababili besigcina ngo-162, ungasebenzisi noma yiphi namba. Siyabonga kakhulu-ke uNkulunkulu akubusise. Siphuma kwimpela sonto loaded kakhulu, ebinomsebenzi omningi kakhulu kumina-ke, njengoba ngibuye ngibe lapha eHoly Nation Bible College International. Babonile-ke abakhona ekhaya lezwi nabaku-YouTube besine-graduation izolo ngomhla ka-24. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Uma uNkulunkulu evuma ethanda mhlawumbe ne-graduation ekomkhulu le-Holy Nation Bible College engomhla ka-30 ngomgqibelo ePinetown Civic Hall noma Civic Center. Kungenzeka nayo ivele ku-YouTube, kungenzeka, anginalo iqiniso, sithembele kuNkulunkulu konke mayisigcinile. Kodwa siyambonga kuNkulunkulu ngakho konke okwenzekile. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela-ke siguqe sithandaze senze inkonzo yosuku. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Akekho uNkulunkulu ofana nawe noNkulunkulu onjengawe. Ngiyakhuleka, ngiyathandaza. Ngiyacela Nkosi Jesu ube kanye nathi, usifihle edwaleni elinguwe. Ube nathi kule nkonzo, ubusise kube yilona loyo lalele. Ngoba siyezwa Nkosi ukuthi sekuseduze uyabuya manje. Umbuzo omkhulu, sikulindele yini? Singcwele yini phambi kobuso bakho? Noma silibela ukubukana amabala sigxekana? Sisize Nkosi, sithandane, sibe munye ngothando lobuzalwane, ngothando lobuKristu. Dumo lonke silinikeza wena, Jesu Kristu inkosi. Amen. Igama elithi uJesu Kristu inkosi sivumo sisinikwe uNkulunkulu
egameni lenkosi yethu uJesu Kristu esitholakala kwabaseFilipi chapter 2 verse 11. Lesi sivumo siguqisa amadolo ezulwini, siguqisa amadolo emhlabeni nangaphansi komhlaba. Uma uqala lapha ku verse 9. Akusona isiqubulo kodwa isivumo. Uma ke mina ngithi uJesu Kristu inkosi, nawe ubophendula uthi uJesu Kristu inkosi, ungasho ukuthi uyabusa. Ngoba phela njengoba ngiguqisa amadolo mina ngiwaletha kuwena. Wena ke uyawemukela mawuthi uyabusa, kanti nawe uthi uJesu Kristu inkosi nawe waguqisa. Abese phuma kanje, abheke esihogweni ayokusha amadimoni. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Siqhubeka nenkonzo yethu ke. Umkhuleko wenkosi yethu uJesu sisagxile kuphike, sisagxile ekuphathaneni kahle njengabazalwane. Sizazongena esihlokweni sabampofu. uNkulunkulu mayivuma namhlanje noma kusasa noma nini angazi, ngoba ngiziphethe khona le ndoda engigibele. Eyazi kumnandi ukugitshelwa amadoda. Ngitshelwe inkosi yamakhosi, ingonyama yesizwe sakwaJuda. Hayi kumnandi okwami ukulalela nokuthoba nokungasenzi isono. Dlula ke kimi mntakababa, dlula nje kimi, mina ngilutho. Udlulele kuyena uqobo lwakhe, kuzokusiza lokho. Hayi kuzokusiza. Asifundeke umkhuleko wenkosi yethu uJesu ngoka John chapter 17 verse 1 kuya ku verse 5. uJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu uyiphila amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke uyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade yilokhu ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Verse number 4. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Verse 5. Manje ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabibikho. Ngomgqibelo sikhulumile ngokuhlukumezwa kwezilwane. Awungakhala abantu bahlukumeza izilwane. Kubhlungu, ningayihlukumezi izilwane, ningazihlukumezi. Yasihlukumeza isilwane. Abanye bezibegcina bese besithinta. Uyangizwa ke manje ukusithinta ukwenzani? Sebesithinta ngokweinkanuko. Ayungakwenzi lokho, ungakwenzi lokho. Uzehlise, uzulingane nezilwane ungumuntu. Lelo demoni libhoke kakhulu, libhokile kakhulu ngisho nakubazalwane. uNkulunkulu akasize bangcwele, asize. Yabona uSathane kodwa umubi. uSathane indlela amubi ngayo, akana mfundisi, akana worshipper, akana intercessor, hayi akana ndaba nje, uvela akuhlaze nje, akuhlaze. Njengoba kukhona ngisho nabefundisi abespecialize ngobulilo obufanayo. uNkulunkulu akasize. Izono zaseSodoma neGomora zigcwele emhlabeni wonke naseSouth Africa kakhulu. Uyabuya uJesu. Ungcola kwethu kufinyelele kuNkulunkulu. Ubona kungcono aphephisa abangabakhe abalande, abahlwithwe sihlwithe kanye nebandla sihlukane nalokho ukungcola. Ngiyakucela ke, ngiyakunxusa uma uyingxenye yakho, phenduka isikhathi sisekhona. Mfuna uJehova sebawode senokuthola. Umbizo eseseduze, omubi mayeka indlela yakhe embi. Hayike besilapha ngifisa ukuthi sibuke uMathewu 10 verse 42. Yilona loyo yakuphuzisa abe munye kulabo abancinyane, ngisho inkezo eyodwa yamanzi aqandayo ngegama lomfundi. Ngiqinisile ngithi kini kasoze alahlekelwa ngumvuzo wakhe. Nakani izinceku zikaNkulunkulu zigcwele umhlaba wonke, ukuze ungalahlekelwa umvuzo wakho. Zinakeni bazalwane izinceku zikaNkulunkulu. Ngiyanxusa zigcwele uNkulunkulu sinikezile, kanti zikhona nezinceku zikaSathane. Qaphela, uthandaze, cela uNkulunkulu akuphe umoya wokuhlakanipha
ngoba uma unikela isibusiso siza kuwena no matter what. Ake ngiyiphindelele. Uma unikela isibusiso siza kuwena no matter what. Ake ngiyibeke kanje. Uma unikela kumfundisi othize okhonza uNkulunkulu ngeqiniso ehamba ngobungcwele, abese hlangana nogogo ohluphekayo, athatha imali yakho ayomgrosela, isibusiso asiki umfundisi, siya kumnikazi wemali owenze ukuthi umfundisi akwazi ukuthengela logogo igross. Ake ngiphinde. Isibusiso esakho no matter what. So wena mawusuyinikelile imali yenza sure ukuthi uyinikele endaweni eright. Ngoba mawusuyinikelile imali yakho kumfundisi ohamba ngobungcwele, abona ugogo othize noma umkhulu ehlupheka amthengele igrosa, isibusiso asiki umfundisi ngoba yena ukwenza vele njengomfundisi, siya kumnikazi wemali otshalile. Uyena ozothola umvuzo. Ngokufanayo ke umunikela noma ikuphi. Ake ngishintshe le ndaba. Mawunikela kumfundisi othwele osebenzisa inyanga obuya koNigeria nobani ofuna amandla, mhlawumbe uhambe ngemali yakho, mhlawumbe ufike wakhokha ngayo lapha, isiqalekisa siki yena, amadimoni awayi kuye, aya kulo owenza ukuthi akwazi ukwenza leyo nto eza kuwena ngqo ngoba uhambe ngemali yakho. Ingakho izwi lenkosi ngathi angisayila benguthi ngifuna ukuyakhona. Ngifuna uDeuteronomy 12 njengamanje. Ngifuna uDeuteronomy 12. Deuteronomy 12 verse 13 no 14 uthi xwaya ukuba unganikeli ngeminikelo yakho yokushiswa ezindaweni zonke ozibonayo. Yabona, muvele unikele noma ikuphi ngoba uyabona wena ukuthi ngoba wena uyabona. Verse 14 kepha kuleyo ndawo uJehova ayakubeka kwesinye sezizwe zakho, ayakuyikhetha kwesinye sezizwe zakho, uyakunikela lapho ngeminikelo yakho yokushiswa, wenze khona konke engikuyala ngakho. Unikele endaweni ekhethwe uNkulunkulu, unikele endaweni uNkulunkulu abeka igama lakhe kuyo, hayi noma yiphi indawo oyibonayo. So kusemqoka ukuthi uma unikela unikele endaweni eright. And kusemqoka ukuthi uzivume izono zakho zokuthi wakwanikela enyangeni, wakwaya enyangeni, wayesangomeni, wayobhula, waya nomaphi, wanikela endaweni errong. Wanikela nakubefundisi abasebenzisa izinto eziphathekayo ukuze phela uhlanzwe, sisuswe leso siqalekiso bese unikela endaweni eright. Ukuze isibusiso sikaBaba uAbraham sifinyelele kuwe ngoJesu Kristu inkosi yethu. Ngoba masisebenzisa uJesu asisebenzisi lutho oluphathekayo. Kodwa mawusebenzisa oluphathekayo kusuthi uthembe lona kunoJesu, isibusiso sikaAbraham awuzokusithola esisithola ngoJesu. Ayike ngiyadlula lapho, angazi ngiyeleni kodwa ke sengiyile. Iqiniso lithini? Lithi sengibuya khona. So ke sikhuluma lana ngokuthi ke uMathewu 10 verse 42 yilona loyo uyakuphuzisa abemunye kulabo abancinyane ngisho inkezo eyodwa yamanzi aqandayo ngegama lomfundi ngiqinisile ngithi kini kwasoza alahlekelwa ngumvuzo wakhe. Uverse 41 uthi owemukela umprofeti ngegama lomprofeti uyakuzuza umvuzo womprofeti, nowamukela olungileyo ngegama lolungileyo uyakuzuza umvuzo wolungileyo. Ake sibathandeni abalungileyo Nkosi yami, khona siyozuza umvuzo wolungileyo. Akushiwo ukuthi kuzuza umvuzo olungileyo kufanele kulungeni wena noma ungalungi. Akukhulunywa ngawe la, kodwa kukhulunywa ngaloyo olungileyo ukuthi uma wamukela olungileyo ngegama lolungileyo uyakuzuza umvuzo wolungileyo. Kuthini ukumamukela ngegama? Nanga umfundisi uX ulungile, kodwa wena uyamgxeka ukubona ukulunga kwakhe. Kwenzeka ngene kwakho umamukele ubumgxeka. Kusho ukuthi awumamukeli ngokulunga, ngeke uthole lo mvuzo. Ngoba phela wena umahlulele ngendlela yakho,
kanti ezulwini ulungile. So uma wamukela olungileyo ngegama lokuthi ulungile nawe ukholelwa ukuthi ulungile, laze lamnandi izwi lenkosi. Ngeke ukuhamba ugxeka ngoba ususa isibusiso sakho sokugxeka ozosithola uma ngabe ubungagxeki. Kodwa futhi musu kwamukela noma ubani kanti uphuma kwaSathane ubuso uyitshela ukuthi wena ulungile ngoba uyokwamukela okuphuma kwakhe kwaSathane. Asiqhubeke sidlule siye ku-25:40 Matthew 25 verse 40. Matthew 25 verse 40. Lapho izwi lenkosi lithi, ngiqinisile ngithi kini njengokuba nikwenzile komunye walaba abafowethu abancane nikwenzile kimi. Into yenze kulabo abafowethu abancane bakaJesu usukukwenza kuJesu. Yayizwa lonto? Okay. Ngifuna ukuthi nizoyizwa kahle lento. Asiye kuMathewu 18. uJesu ufundisa ngokuthobeka nangezikhubekiso. Mathewu 18. Ake ngiqale kuverse 6 ngamabomu. Kodwa ukhubekisa abemunye kulabo abancinyane abakholwa yimi kungcono kuye kuba itshe lokusila ligaxwe entanyeni yakhe azikiswe ekujuleni kolwandle. Okhubekisa abemunye. Bafowethu, phathani kahle abantwana bakaNkulunkulu. Phathani kahle abantwana bakaNkulunkulu, ningabakhubekisi. Ngiyanicela baphatheni kahle. Yazi ukuthi omunye angazibona evelelwa into enkulu ebuhlungu kanti ngoba ukhubekise omunye walabo abancinyane bakaJesu. Yakhumbula kulezi nyangane ezidlule noma amaviki adlula ngazi kwagijima iVN yayingigxeka ingishiya ngingelutho ekhwele dilika lo mama kimi afake nezinto ezingangeni. Bangithumelela abazalwane ngenxa ukuthi ngiyathandaza. Ngithe mangithandaza sithi ngizolalela wathi uNkulunkulu ungalaleli. Uzolalela uma ufuna ukulimala kodwa uma ungafuna ukulimala ungalaleli ngase ngiyayeka. Angizange ngilalele kodwa ngezwe kona ukuthi ubengigxeka unolaka. Ukugxeka kwakhe ezothi unolaka unomona uthukuthele asazi ukuthi kwenziwa yini. Kodwa ke uNkulunkulu wangiphephisa. Mayema ucabanga ke wena lokho kubhalwe kuverse 6 Mathewu 18. Kodwa ukukhubekisa abemunye kulabo abancinyane abakholwa yimi kungcono kuye ukuba itshe lokusila ligaxwe entanyeni yakhe azikiswe ekujuleni kolwandle. Uzophepha yini ekugaxweni kwetshe lokusila zikiswe ekujuleni kolwandle na? Uzophepha yini? Yiyo ke lento kuthiwa ke let us not judge the book by its cover. Ake sifunde ukubuza uNkulunkulu. And baningi abantu usho njalo lapho kuJohane bayonibulala bethi bathunywe uNkulunkulu naye wayethi uthunywe uNkulunkulu. Kanti sithamazi thina uNkulunkulu mayethuma umuntu kumuntu. Umthumile uNkulunkulu umuntu kuDavide nabanye. uNkulunkulu mayethuma umuntu kumuntu akasho ukuthi mshawode uqonda kuyo okhuluma naye. Uthi uNkulunkulu uthi angitshele u1 2 no3 awumshawodi. Ukushawoda uphawu lokuthi unamanga mawuthi uthunywe uNkulunkulu. Asidlule verse 6. Kodwa ukhubekisa abemunye kulabo abancinyane abakholwa yimi kungcono kuye ukuba itshe lokusila ligaxwe entanyeni yakhe azikiswe ekujuleni kolwandle. Athi verse 7. Maye kulo izwe ngenxa yezikhubekiso. Yazi abantu abangakholwa maye kulo izwe lineziqalekiso nje zokuthi bakhuba abazalwane. Yazibona lesisiqalekiso ukuthi ukhuba umzalwane. Ukhuba umzalwane. Maye kulo izwe ngenxa yezikhubekiso ngokuba izikhubekiso zimele ukufika. Kepha maye kumuntu esiza ngayo isikhubekiso. Asingezi ngawo isikhubekiso. Kufanele zibe khona. Zizilingo zizosenza siqine.
yazi siqine. Kodwa manje asisukuza ngawe isikhubekiso, ngoba ngcono ukubosha itshelo okusile entanyeni yakho uphonse ekujuleni kolwandle. Athi kuverse 10 ngiyaqhuma nje, bhekani ningadeleli namunye kulabo abancinyane, ngokuba ngithi kini izingelosi zabo ezulwini zibona njalo ubuso bukaBaba osezulwini. Izingelosi zabo, umntwana kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi unengelosi yakhe eduze kwakhe. Uthi kuJesu izingelosi zabo, laba bantu abancinyane, zibona njalo ubuso bukaBaba ezulwini. Mhloniphe umuntu ozibiza ngumntwana kaNkulunkulu. Mhloniphe umuntu ophatha indaba zikaNkulunkulu. Mhloniphe umuntu othi ungumntwana kaNkulunkulu, noma ngabe umzalwane, noma umfundisi, noma unasiphi isikhundla, noma akanasikhundla. Mhloniphe, ngoba uhlonipha uNkulunkulu okuyena. Ningamdeleli, lithi ningadeleli namunye kulabo abancinyane, ngokuba ingelosi zabo zibona ubuso bukaBaba ezulwini. Likewise, umuntu ongakholwa unedimoni lakhe nje ahamba nalo njalo. Demon lakhe nje ahamba nalo. Othi uma uqala uthi yamshumayeza, lithukuthele lilanda amanye lizomkhonka. Lizama ukumkhonka ukuthi angaphenduki ngoba lizosola indawo yokuhlala. Webazalwane, sihamba nezingelosi zethu. Usho njalo uJesu. Zibona njalo ubuso bukaBaba ezulwini. Mangiqala ngikhala, iyasho nomkhuleko wami futhi unjani uyafika. Basobhake, asiyeke ukubuka abantu ngendlela abayiyona, sibeye ngoba simazi uNkulunkulu okubona. Noma ngabe ukhonza kuliphi ibandla, mhloniphe. Noma ngabe yiliphi, ake siyeke ukuhlulelana, siyeke ukujajana, ngoba ngeke kusifikise ndawo. Okuzosifikisa ukuthi uthande umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Uthande uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, ngengqondo yakho yonke nangamandla akho onke. Umyalelo wokuqala loyo. Owesibili, thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Athi uJesu kuleyo mbili kubambelela yonke imithetho nabaprofeti. Ake sibambelana-ke. Ngokugcina inkosi sizoyiqhuba. Angazi-ke noma sobe sesiqhuba sesingena kwabampofu, noma sobe sisagxile kubo laba abakhutshekiswayo. Musumkhuba umzalwane. Hey, yazi uma kwenzekile wezwe ukuthuka umzalwane uthile umkhubile, gijima ugaqa ngamadolo ucela uxolo. Gijima nje ucela uxolo, ngoba one day uzoboshelwa ngetshe lokugaya entanyeni uphonse ekujuleni kolwandle. Kungebe yitsho ozolibona, kodwa inhlupheko sizokwenza usabathe uyathandaza. Uthi ngiyakholwa mina, kanti wahlupha lo waya. uNkulunkulu wenza izwi lakhe ngawe. Ngiyafisa abantu bangizwe ngoba babuye bangangizwa mina. Kodwa ngikhathazeki ngabangangizwa ngoba lishilo izwi lenkosi 1 John chapter 5 verse 5 and 6. Lithi abakaNkulunkulu bayasizwa, kodwa bangebona abakaNkulunkulu abasizwa. Ngoba sikhuluma ulimi abaluzwayo. Hey bakithi, hayi uNkulunkulu akasize bafowethu, asisize simkhonze sinamathele kuyena. Simkhonze ngeqiniso, sivumele umoya ongcwele asebenze kithi. Ngoba uma sike samvumela umoya ongcwele, siyophumelela abangcwele. Hayike baba uNsibande uthi asiguqe sikhuleke avalelise. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo. Siyabonga Nkosi konke osenzele khona kuze kube manje. Ngiyacela ke Nkosi ubusise wonke olalele, umsiza alalelisise, azwisise, abe kumoya. Siyabonga ngoba ukuzelwe umoya kuumoya nokuzelwe inyama kuyinyama. Akufuni izinto ezifanayo. uNkulunkulu wethu, dumo lonke silinikeza wena, sigcina usilondoloze kuze kube usuku ozobuya ngalo landa ibandla lakho. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Ayike siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Ngake ngakhuluma njalo. Ngathi hambani esikoleni entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Hambani niyofunda. Ngiyafisa ngelinye ilanga uNkulunkulu mayisangibekile ngikhomba odokotela bezwi. Ngoba umoya ongcwele ukusebenzisa kangcono. Yazi ukuthi kunabantu abangihluphayo la abaphendula inkulumo yami. Ngcono ngilivule lelizwe. Kunabantu abangihluphayo. We madoda. Ukuthi umoya ongcwele wenzani kumuntu? Umoya ongcwele uzokusebenzisa kangcono uma ufundile. Uyuze kuthiwa usibanibani ukube waya esikoleni. Ukube usibanibani waya esikoleni. Enokuhlakanipha nje akuphiwa uNkulunkulu wakhe bese bethi abantu ngabe umongameli angabe ukuthi. So kusho ukuthi khona ukuhlakanipha okunikezwayo bese kuba khona okunezelelwa ukuthi uncwadile. Yayibona lonto le. So ngamagama ke ngithi asambeni seBible School siyofunda. Engirecommenda vele ile engifunde kuyona nami nale esengisebenza kuyona iHoly Nation Bible College. Ngoba ngathola uthisha abakhona abasindisiwe bahlanziwe ngegazi likaJesu. So ke ngamagama asambeni siyofunda. Noma ngabe umfundisi noma uyena umfundisi kuyakusiza ukwazi ukucubungula iBhayibheli. Kodwa ngoba usindisiwe ube kumoya ungalicubungula iBhayibheli ngenyama. Umoya ongcwele uzokusebenzisa kangcono. Ake sifunde ukuthi umsebenzi kamoya ongcwele miningi. There are 12 offices of the Holy Spirit. Elinye lawo ileli lokuthi uyasikhumbuza. He reminds us. John 14 verse 25 and 6. Ngikhulume lokho kini ngisahlezi nani. Verse 26. Kepha umduduzi umoya ongcwele uBaba yakumthumela egameni lami uyakunifundisa konke. Yes, umoya ongcwele uyafundisa. Anikhumbuze konke nginitshele khona. Yabona akukhumbuze. So eBible School sifunda iBhayibheli nje lonke. eBhayibhelini lonke khona okukhulunywa uJesu, khona okukhulunywa abaprofeti. So uma usufunda lezo zinto, angithi sekuzoba lula ukuthi uma umphambi kwabantu ushumayela umoya ongcwele avela aliqubuke izwi ngoba wake adlula amehlo akho kulona. useseBible School ukusebenzisa kangcono umoya ongcwele wena oyile eBible School kunongayanga. So ke ngiyaphinda ngiyacela noma ngaba ukho entabeni endlu kaJehova kuyabonelela kodwa uyangizwa namhlanje noma abi namhlanje lakho 2 years down the line noma yinini hamba eBible School uthandaze ucela uNkulunkulu akunika iBible School right uyofunda kuyona kuze uNkulunkulu akusebenzise kangcono ngomoya wakho ongcwele ngoba umoya ongcwele uyasikhumbuza. Ngingakukhumbuza yini iCape Town ungakazi eCape Town? Igama lithi ukukhumbuza likhumbuza into onjani oyaziyo obusuyikhohliwe. So ke umoya ongcwele uzokukhumbuza lawa ke kwadlula khona amehlo akho ngokwesikole akukhumbuza umile ushumayela ukuquote ukucaphuna ugijime nenkonzo fezeke icebo likaNkulunkulu abantu baphenduka. Ukuthi ngichaza kangaka ngoba abantu bayahlupha abangizwa bazothi beswa bethi thoba umtsibanda manofunda angisho ngithamba nofunda kodwa ngiveza ubuhle bokufunda ukuthi uma ufundile umoya ongcwele ukusebenzisa kangcono ngoba uyakukhumbuza. Ungumfundisi noma uyena umfundisi kodwa nje bekuyokusiza khona. Ngiyabonga angivalelise sengithandazile baba uNtsibande uthi uJesu Kristu inkosi.